Nibingelele nginamukele kuThabizolo TV. Sicela uma umusha kule channel noma uqala ukuyibona, sicela ucindezele u-subscribe button ukuze uthole zonke iy'ndawo. Intokazi edume kakhulu ezinkundleni zokuxhumana, uTikTok kanye no-Facebook, ngamavidiyo ayo nala isuke iveza imibono yayo mayelana nezinto ezisuke ziwundaba osegudini kubantu neyaziwa ngegama elithi Angie Mashudula Opakile, nokungelona igama layo langempela njengoba abazali bayo bayetha ngokuthi uNcengani Angel Shezi. Ikhulume neSoleza nala iveze khona ukuthi isilobizela ukuba ithole ithuba lokusakaza kanye nokulungisa. Iveze ukuthi kusukela kwasebuncaneni bayo beyifisa ukwenza into ezokwenza ibe sematheni kubantu. Ngamanye amazwi ukuba unontanda kubuka kusegazini kuyo. Le ntokazi edume ngokuzigqaja ngokuba yibhinqa ezinkundleni yokuxhumana isike ibonakala kweminye imicimbi ehlukene nala esuke iphethe khona uhlelo. Kanti ukuba le micimbi isike yayiphatha kaMaskandi sibala impucuze kaMaskandi Festival, kaXolani Mcineka kanye nekhuphuka nezakho kaNgelo V. Ukugqamisa ngokusobala ukuthi ikhono yona inalo futhi abantu bayayithanda. SiyithabiZolo TV sithi engathi iphupho layo lokusakaza nokulungisa lingafezeka. Siyifisela konke okuhle. Baphawulile-ke abantu enkundleni yokuxhumana uFacebook. Abaningi bakhombise ukumeseka u-Angie Mashudula. Insika yoMaskandi Channel ithe yona akaze ezosakaza uSigiya Ngengoma. uTshatha vs usakaza yedwa lapho. Ukwanele Mamnyanda Dlamini uthe engalokuthi alobizele ukhuza akazami uzalo okungcono. Umqapheli Mahlobo uthe akayozama kumsakazo wodumo luka 2.8 sengivala uZolani Mshibe kaNonopha yena uphawule kanje ngathi engaba nenhlanhla kodwa uma esakaza ngathi bengamqhelisa kuMaskandi usubulala abasakazi abaningi. Ungashiya ukuphawula kwakho ku comment section. Sibonge sihlangane ngokuzayo.